Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ukuthi siphinde sihlangane namhlanje sizozwa izwi lakhe. Ngoba uyasithanda, uyasiphakela usuku nosuku ukuba sidle ukudla komphefumulo. Ngiyabuza nje, uyiyona ingane ekhulayo noma uyadla nje kodwa ukhuli? Bakhona phela abantu abangakhuli kodwa bayakudla ukudla. Sidlela ukukhula la kumoya ukuze sifinyelele ekulazini iqiniso. Ngoba iqiniso liyamkhulula umuntu. Iqiniso liyamkhulula umuntu. Siphila esikhathini esinzima kakhulu. Esinzima esidlula lesiya sabapostoli. Isikhathi esiphila kusona bafowethu sibiza ukuthi umzalwane nomzalwane abe nomoya ongcwele. Ngoba ziningi into ezikhulunywayo nezikhulumekayo. Ezinye zazo abantu bayisola ngokuzikhuluma kwabo ngoba zi-baseless, azakhelwe sisekelweni. Kodwa thina masiphethe isisekelo singuJesu, uma thina sinomoya kaNkulunkulu, umoya ongcwele, umduduze, umoya wendodana, sizozazi izinto ngendlela efanele. Ingakho uJesu ethi okholwa njengokusho kombhalo esweni sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Esweni sakhe wayikhuluma ngomoya ongcwele ababesaza kumamukela ngoba babengakamamukeli. Hayike, bekuyisingeniso leso. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Ngiyabonga ukuthi niyaqhubeka nabaletha abantu. Ngikhathele ngini namhlanje, angizange ngilale ngizama ukuphusha ama-messages enu, kodwa kuyafana nje. Kuyafana nje futhi isizini yenu yokubhala le. Angazi-ke kuzobonakala ukuthi kuqhubeka kuyaphi, kodwa nje hayi khona mkhulu umsebenzi. Ngiyawuthokozela, ungumsebenzi kaNkulunkulu. Keep on bringing them. Bring those messages. KuMsaNkulunkulu ngizoniphendula, kodwa funa nifunde ukubekezela. Khona sebehluleka ukubekezela. Athumela umuntu kabili. Ngishilo ngathi izolo, lindelani ukuthi umuntu uyithumela namhlanje uzoyithola ngosuku lwesibili noma lwesithathu, ngoba senibaningi. Ngiyacela nje nikwamukele futhi lokho, akukho kuzoshintsha ngoba ayikho into engizoyenza. Ngisho ngingalalanga kuyafana nje, ngisho ngilalile ngavuka kuyafana nje. So-ke sekufika la nami ngifike ngikwamukele njengoba ngivuka ekuseni kwakhona izinto kufanele ngizenze ezimayelana nokwakha. Ayikho isurprise, akukho enizokuthola. Mhlambe ngeke ngasho, ngiyasho ngibhizi ngisusa abantu abakhele eduze kwendle yenkonzo. Basuswa ngemali-ke, ngiyanegotiate, kwenzeka yonke leyanto. Ayimkhulu umsebenzi, bengazi mkhulu kanje. So-ke ngithe mangibuya lapho kwafuna ngibhekane nokuthi impela sonto phela funa ngithi ukuba noNkulunkulu ngoba iy'nkonzo zifikile ngempela sonto. So-ke after le nkonzo ngizoqala uWhatsApp ngithi ukubheka kancane, nakhona hayi kakhulu. Kodwa ngeke ngikwazi ukungalali iy'nsuku ezimbili ezilandelana ngoba ngilalanga kuzosa kube namhlanje. Ngilokhu ngibhizi nje ngisebenza. Okwamanje strategy engisebenza ngaso yilesi, ngoba kuhle ukuthi nginitshele ukuthi ngisebenza kanjani khona nizo-understanda. Kuthangi ngangifaka abantu kuze kube izolo. Kusukela izolo ntambama kuze kube ekuseni ngoba ngingalalanga nje, bengingafaki muntu, bengibhizi nama-messages enu. Njengamanje mangiqeda la sekufanele ngibe busy nokufaka abantu. Kuthi ufuna ngishintshe iy'nsuku ngoba phela kufanele nabahlala isikhathi esibazothi hawu nithi khona lento pho. Ngamnika igama lami usibanibani kwathuleka nje. So-ke ngoba mangigxile ebantwini, abantu ngendlela esenibaletha ngayo, ngikhumbula ngithi silethe 75. Guess what? Kwafana nokuthi nje besilethe abawu-6. 69 wonke wawuphumile. 69 waphuma. Kusho ukuthi anisalidayisa ikhaya lezwi, anisaxoxe ngalo ukuthi kungangena 75 iphume 69. Kufanele ukuthi sifake abantu abawu-6 nje. Abantu abawu-6 ngisebenze kangaka bafowethu ngingalali. Hayi kahle mina.
kahleni. Hawu 75 ngingalali mina ngisebenza ngisebenzele emuva. Hayi-ke akulutho-ke manithanda ngenze njalo kulungile. Ngiyamthanda mina uNkulunkulu uyangibona, ngiyasebenza, umqhele wami mkhulu ezulwini. Hayi mkhulu wona, mkhulu noma ningangisebenzisela emuva njengenkukhu kodwa umqhele wami mkhulu. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Qhubekani nibalethe abantu, qhubekani nibafundise bangaphumi, ngoba kunezinto ezibaxoshayo njengokuthi ama-voice note maningi bakhale ngamadatha. Uzofa elishiye leli datha lakhe liqhashazwe abanye ahamba ayosho esihogweni. Ikuphi okungcono uthenga idatha uphile umphefumulo wakho kunokuthi uwonge idatha ulishiye ufe uyosho esihogweni? Hayi-ke asikhuleke siqale inkonzo yethu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyakubonga kakhulu. Siyabonga Nkosi, ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo, ukhulume, uzambule, usifundise lokho kusenhlizweni yakho Moya Ongcwele. Thatha ithuba ube nathi, siyakudinga kakhulu kulezi insuku, siyakudinga Moya Ongcwele. Uholwa nguwe, uholo lwakho ludingeka ngendlela engaphezulu kokucabanga nokwenza. Siyabonga ke Moya Ongcwele, siyabonga Nkosi Jesu, siyabonga uNkulunkulu Baba, busisa kube lona loyo lalele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Sizofunda ke izwi lenkosi Mateyu chapter 5 verse 9 eliyisisekelo intshumayelo yasentabeni. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Bese siya ke la kukhulunywa khona ngomile esikhaleni. Ezekiel chapter 22 verse 13. Ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi kepha ngimfumananga. Asikho isikhathi esifana nalesi uNkulunkulu adinga ngaso abantu abazoma esikhaleni. Sikhuluma la ngesikhala sikamoya. Sikhuluma la ngokuhlwithwa kwebandla. Sikhuluma la ngabantu abadalelwe inkazimulo kaNkulunkulu, kodwa kunabantu abayakubona ngoba wena uhlezi usalibele iminako yalelizwe. Uhlezi awuphumi ushumayela ivangeli kudala uNkulunkulu ekubiza. Uhlezi awenzi lutho olwenzela uNkulunkulu. uNkulunkulu ukubizile, ukubizela ukuthi uphume uyoshumayela. Kanti omunye akambizelanga ukuphuma uyoshumayela, ukubizela ukuthi ukhulekele umsebenzi wakhe. Noma ikuphi lapho inceke yakhe iyakhona, uhlale edolweni wena ukhuleke. Makukubiza ukuzila ukudla, uzila ukudla. Uyazi ukuthi usemqoka wena, udlula yona le nceke ehamba yoshumayela ngoba eyikhulekela. Kukhona ababekelwe ukufinansa umsebenzi kaNkulunkulu. Babone ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uyahamba. Babone ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uhamba ngendlela efanele. uNkulunkulu babusisile wabanika imali ukuthi bayifake emsebenzini kaNkulunkulu. Wenzani yena? Uyakwenza lokho? Omunye wathi kuthandaza wacela umsebenzi, wathi Nkosi uma ungangipha umsebenzi ngokukhipha njalo kweshumi, uyakukhipha yini? Wathi Nkosi uma unginika umsebenzi ngokwenza u1 2 no 3, usukwenzile yini uma usubambuyeka nje? Lezo usuku oluvutha njengeziko. Ngiyalwesaba lolu suku kulabo bantu abangayenza intando kaNkulunkulu, kodwa kulabo abamesaba uJehova bawutshekula njengamathole esibayo. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele. Ake siqhubekeke sibheke indaba yomlindi. Indaba yomlindi. uNkulunkulu endulo kokhokho nabaprofeti ukhulumile. Ekugcineni kwale mihla wayesekhuluma ngendodana yakhe uJesu Kristu. Ngezikhathi zokugcina bafowethu, uthini uPetro wokuqala chapter 1 verse 20 and 21. Uthi uKristu waziwa phakade izwe lingakasekelwa, kepha wabonakaliswa ngezikhathi zokugcina ngenxa yenu enikholwa uNkulunkulu ngaye owamvusa kwabafileyo wamnika inkazimulo ukuze ukukholwa kwenu
kodwa ukuze ukukholwa kwenu kube nethemba kuNkulunkulu. La sizobonisa ukuthi khona abantu abakholwa uNkulunkulu Baba kodwa hayi ngoJesu. Kanti uJesu mayeshilo kuJohn 14:6 wathi ngiyindlela neqiniso nokuphila. Hayi akekho ozoya kuBaba wakhe uye kuphela, sihamba ngaye. So kufanele sikholwe ngaye. Lithi-ke enikholwa uNkulunkulu ngaye owamvusa kwabafileyo nowamnika inkazimulo ukuze ukukholwa kwenu kube nethemba kuNkulunkulu. Akukwazi ukukholwa kube nethemba uma ungakholwa uNkulunkulu ngoJesu. uJesu uyitshe legumbi kodwa bakhe balinqabile, cornerstone. So sithina sonke sakhelwe phezu kwakhe, thina sonke sakhe phezu kwesisekelo esinguJesu. Uma ungakhanga kuleso sisekelo ngiyadabuka ukuthi ngeke ubone umbuso wezulu, ngoba akekho ozoya ezulwini kuNkulunkulu Baba kuphela ngoJesu. So isakhiwo sonke sakhelwe kuye uJesu. Ukucabanga ukonke nje ungahle ukucabange kusesisekelweni esinguJesu. So thina asithathe uJesu simfake enhlizweni, thina simvume ukuthi uyinkosi. Lokho kuzokwenza ukuthi izinto zethu zihambe ngendlela efanele. Siyambonga-ke, simdumise uNkulunkulu. Lithi-ke uKristu waziwa phakade izwe lingakasekelwa, kepha wabonakaliswa ngezikhathi zokugcina ngenxa yenu. So-ke okugcwalisa ukuthi from uJesu efike emhlabeni ubonakalisiwe bese kuyisikhathi sokugcina. Isikhathi sokugcina side kanti kwasezulwini sincane kabi. Sengisho kaningi ngathi ngokwezulu it's only 2 days, but ngokwasemhlabeni kusukela nini? Kusukela kuye 1 uxolo, kusukela kuye 1 kuze kube manje isikhathi sokugcina. Ningixolele lokungizamula anokwazi bona mangizamula kusho ukuthi ngikhathele. Mangikhathele amathuba amaningi ngathi angilalanga, angalalanga nje ngikhathele. So wena ngixolela, ngiyabona namehlo amavuvukele. Bakithi amehlo amavuvu obed mancane kanjani, asidlule lapho sikhuluma ngezwi lenkosi. So-ke izikhathi zokugcina zisukela uJesu efika kuze kube manje, which is 2 days, ngoba izwi lenkosi lithi iminyaka yethu emhlabeni enkulungwane ilingana nosuku olulodwa kuyena. So-ke usuku olulodwa. So ngama amagama zimbili izinsuku ngokuye 2000 uJesu ngokwasezulwini ehlatshiwe. Uthi kuverse 21 enikholwa uNkulunkulu ngaye. Wena uNkulunkulu umkholwa ngobani? Umkholwa ngumfundisi wakho? Umkholwa ngobani? Ngekhwe lakho, ngehlobo zakho? Asimkholwe uNkulunkulu ngoJesu, ngoba uJesu yena oyisango, umuntu ungena ngaye afumane idlelo. Asikwazi ukufumana idlelo singangenanga ngoJesu. Esikholwa nguNkulunkulu ngaye owamvusa kwabafileyo, wamnika inkazimulo ukuze ukukholwa kwethu kube nethemba. So uma inkosi uJesu yavuswa kwabafileyo, nathi sizovuswa kwabafileyo. Ukuvuswa kwayo kusinika ithemba, ukuvuswa kwayo kusinika ukukholwa kunethemba. Athi umpostoli Paul, kumbe ngakubamba indokho engabanjelwa khona ukuvuka kwabafileyo. Sikubanjela ukuvuka kwabafileyo, bekungekho bekungena kwenzeka, kodwa ngoJesu Kristu inkosi yethu kuzokwenzeka. So-ke sesibambelela-ke kulelo themba ngoba ilona izosingenisa ezulwini. Sekuyisikhathi sokugcina. Abapostoli nebandla lonke, isikhathi sabapostoli nebandla lonke kuze kube liyahlwithwa ibandla. Apostolic times and the whole church age. Kusho lokho ukuthi soyisikhathi sokugcina. Lithini izwi lenkosi? 1 John chapter 2 verse 18. Likhuluma ngokufika kwabaphika uKristu. Lithi bantwanyana, sekuyisikhathi sokugcina njengalokhu nezwe ukuthi umphika uKristu uyeza, nakalokhu sekukhona abaphika uKristu abaningi. Ngalokho siyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina. Verse 19. Baphuma kithi
kodwa babengesibo abakithi, ngokuba uma bebengabakithi bebeyakuhlala nathi, kodwa baphuma ukuze babonakaliswe ukuthi bonke abasibo abakithi. Uyaziwa nje wena, uyaziwa nwenthungo wakuphi. Isikhathi sokugcina lesi, isikhathi sokugcina. So kodwa basihlubuka, ngathi uzile ngitheni, kuphume almost 69 in 2 days eKhalezwi. It's embarrassing. Kodwa futhi ngeke sisho lutho. Kodwa 69 uphumile kusebenzela 75 yini le? Kusebenzele emuva. So ke asikhulume nabantu, sibatshele ngama-emojis, sibatshele ngazo zonke izinto. Bayeke ukusebenzisa ama-emojis eKhalezwi. Uma uyisebenzisa i-emoji yakhishwa. Kwangathi uNkulunkulu ke angasisiza. Ngoba isikhathi sokugcina lesi. Njengoba nezwile ukuthi kuzoba khona umphiko uKristu. Lithi nakalokhu sekukhona abaphika uKristu abaningi. Umuntu ongamvuma uJesu Kristu ukuthi uyinkosi, ungumphiko uKristu. Angikhathali uma akathatha epulpiti ngosuku, angikhathali unebandla elikhulu kangakanani. Uma nje emphika uJesu ethi masingasho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, umphika uKristu lo muntu. Imuphi omunye umphika uKristu samlindile? Ukhona umlindile? Sifunda uNkulunkulu akasisize. Sihlale singasuki kuye. Sihlale njengamavila ezwini lenkosi. Sifikile isikhathi sokugcina. Sifikile isikhathi sokugcina. Bayaphuma, basifunela abafundisi njengokubajwa kwendlebe zabo. Bayamfuna uSathane, bamsukele, behle benyuka bemfuna. And uyajabula ngalokho. Kanti befuna simfune senokutholwa uNkulunkulu wethu. Simbize seseduze. Sibuyisane naye. Omubi ayeke indlela yakhe embi. Ngoba sekuyisikhathi sokugcina. Baphuma kithi. Ngoba bebengesibo abakithi, kube bebengabakithi bebezohlala nathi, kodwa baphuma ngoba ukuze babonakaliswe ukuthi bonke akusibona abakithi. Mawuhlukunyezwa ebandleni okhonza kulo ngenxa yokuthi uJesu Kristu uyinkosi, akubona abakini labo. Akubona abakini. Mawuhlukunyezwa nje, hlukunyezwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi kanti uyini? Ngizwe isimanga engisizwile ebusuku kwenye yama-VN. Enye yama-VN. Ngizwe isimanga lesi. Kusukela abazalwane, yazi abazalwane ebandleni, bawutshela umfundisi ukuthi akayeke ukuthi uma ekhulekela abantu. Ayeke uma ekhulekela abantu uquote izwi. Bayasha laba abantu. Bashiswa yizwi. Umfundisi qhubeka lapho uquote izwi wena uma ukhuleka ukuze baphile abantu. Ngeke baphile vele uma ungaliquote izwi. Ngeke baphile. Omunye uthi yeka ulokhu uthi uJesu Kristu uyinkosi. Kanti uyini? Bakithi. Baningi omphika uKristu baphumile ezweni. Kuzosinda lo naloyo obambizwe. Asilibambeni izwi bafowethu. Izwi liyaphilisa. Izwi linguJesu uqobo lwakhe. Masilibambe ngezandla zombili isigijime nalo. Hayi yazi isigijime nalo. Mhlawumbe uzozwile omunye umbono. Ngokuthi uvuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Wahlwitheka nebandla, wahlwitheka wayaphezulu. Asinamandla lesizivuma. Angazi wena unamahloni ngaso. Angazi wena ongasibizi. Angazi wena oxabana nabantu abasibizayo. Vele usuyigcwalisile incwadi yakhe okwesihogweni. Vele usuyigcwalisile application yakho ukuthi awufuna ukuhlwithwa nebandla. Bafowethu singadidiswa abantu. Noma ngabe unesikhundla ebandleni, noma ngabe unjani, ungadidiswa umuntu. Funda izwi, bambelele kulona. Thina la ekhaya lezwi sikhuluma ngezwi bese sibambelela kulona. Ungasitshela okunye ngaphandle kwezwi, ngoba kungena ngapha kuphume ngapha. Sifuna izwi thina. Izwi liyaphilisa. Washo njalo uPetro, wathi singayaphi masisuka kuwe Nkosi Jesu, ngoba amazwi onke okuphila kuwena. Kuzokusiza ke nawe ungaxhumaxhumi, ungabi inteke. Qina ume ube indoda kumoya.
noma ngabe ungowesifazane ngenyama eba indoda, mashukunyiswa amaza, mashukunyiswa ubala, inkosi uJesu siyabuya. Uzophaphama sesihambile, ukhale kube nzima. So into esidingayo ithemba. Bambelela, bambelela, bambelela uthole ithemba. Umbuso wezulu usondele, umbuso wezulu usondele, umbuso wezulu usondele. Kodwa sikuthanda kakhulu ukuthi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ake ngiguqe sikhuleke. Baba ngcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyasithoba phambi kobuso bakho, sibonga ukugcinwa nokulondwa ngesakhe isandla. Ngiyacela-ke uNkulunkulu wami ube nathi, usifihle ngamunye ngamunye edwaleni elinguwe. Sifihle Nkosi ukuba sihlale silungile, siyazi ukuthi usiyabuya. Umbuso wezulu usondele. Usiyabuya uNkulunkulu wami, kube yilona loyo ikhaya lezwi, kube yilona loyo entabeni endlu kaJehova akulungele ukubuya kwakho. Sihlale Nkosi silindile, singafani nentombi ezisihlanu eziziwula. Sebenza-ke Nkosi, bonakalisa amandla akho. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe. uJesu Kristu inkosi. Baba uNzibande useyavalelisa. Ngithanda nonke emakhaya